Sanibonani bangani bami, uMam G futhi lo onibingelelayo. Sondelani-ke nizokwethamela izindaba zeBhayibheli ngoMam G. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngabafundi bokuqala bakaJesu. UJesu ehamba ngasolwandle lwaseGalile, wabona izelamani ezimbili, uSimoni othiwa uPetru no-Andreya umfowabo. Babephosa inetha olwandle ngokuba babengabadobi. UJesu wayesethi kubo, "Ngilandeleni, ngizakunenza nibe ngabadobi babantu." Base bewashiya masinyane amanetha bamlandela. UJesu-ke wadlulela phambili, wabona ezinye izelamani ezimbili, uJakobe noJohane umfowabo, babesemkhunjini kanye noyise uZebedewu, babelungisa amanetha abo. UJesu wababiza. Base beshiya masinyane umkhumbi noyise bamlandela nabo uJesu. UJesu-ke walihamba lonke izwe laseGalile efundisa emasinagogeni, eshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu. Amasinagoge-ke bangani bami, indawo esetshenziswa abantu abangamaJuda ukukhonza. UJesu-ke ohambweni lakhe wayephulukisa nabantu ezifweni zonke nasekuguleni konke ubuthakathaka bempilo yomuntu. Udumo lukaJesu lwezwakala ezweni lonke. Baletha kuye bonke abagulayo, ababephethwe izifo ngezifo nobuhlungu, nababekhwelwe ngamadimoni, nababenesithuthwane, nababefe uhlangothi. UJesu waziphulukisa zonke izifo bangani bami. Izixuku eziningi zabantu zamlandela uJesu zivela eGalile naseJerusalema naseJudiya nangaphesheya kweJordani emva kokubona izimangaliso uJesu azenzileyo ephilisa, ephulukisa abantu abagulayo. Ngiyathemba-ke bangani bami ukuthi nisithokozele lesi sifundo seBhayibheli lapho sifundiswa ngamandla uKristu Jesu ayenawo eshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ehamba amazwe ngamazwe eshumayela, ephilisa, ephulukisa zonke izifo. Siyabona yini ukuthi akukho okumehlulayo uJesu bangani bami? Nisakhula-ke nani, bambelelani-ke ezifundisweni zeNkosi uJesu ukuze nikhule kahle, nibe ngabantwana abamthandayo uNkulunkulu. Nisale kahle. Nangokuzayo-ke futhi nisondele-ke nizokwethamela izindaba zeBhayibheli ngoMam G.